Mnumzane. Ngicela ungitshele ukuthi uphinde okuhle ukuphi. Ngiyakucela, ngicela ungitshele ukuthi usaphila mntanami. Faith, umvumela kanjani uphinde akudonsele kulolu bishi? Mnumzane. Bengingazi ukuthi lento izohamba izifike la ikhona. Ngizamile ukuyilungisa, ngiyacela, ngicela ungikholwe. Uzamile ukuyilungisa? Ngizamile mnumzane. Uzamile ukuyilungisa Faith? Ngokuthi uxabanise mina nomfowethu? Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa mnumzane, ngiyayisola. Ukuphoqile uphinda ukuthi uyenze yonke lento. Akangiphoqanga mnumzane, uphinde kuhla kuyena umuntu omubi. Wenze nje iphutha njengengane, ngiyakucela mnumzane, ngicela nixole, ngicela nixole mnumzane. Uyazi ukuthi into ecishe nangifaka kuyo wena nengane yakho. Ngiyazi mnumzane, ngiyazi. Ngizamile ukuyilungisa le Ngicela ubuke mnumzane imali. Nayi mnumzane imali yami yonke le ebengiyibhekile ukuthi ngibheke impilo yami yonke ngicela niyithathe. Ngizoyikhokhela yonke imali yami mnumzane. Ngiyacela ngicela ningibuyisele ingane yami ngiyanicela. Cela ungikhulumele lo mpangazitha ngiyacela. Angidingi le mali Faith. Into bengidinga kuwe iqiniso nje. Yebo Faith mnumzane. Angisakwazi Faith. Uyangazi. Faith angisakwazi ungishintshele. Yangizwa ngithini? Ngibonise obunye ubunyoka engingabazi. Ngiyaxolisa baba mncane. Ngiyazisola baba mncane. Cela baba mncane. Bangazitha.